Awungitshela bangekho abantu abafile ngenxa yoxolo. Uxolo lakho luzolungisa kanjani damage oyenzile la enhlizweni nami? Uxolo lakho luzolungisa kanjani? Ngixolele. Andazi into ebuhlungu. Bengincenye ipresent yakho sani for ibirthday yakho njengoba kuzoba ibirthday yakho manje nje maduzana. Uyazi bengiplan ukukuthengelani? Uyayikhumbula le necklace oyicela yase American Swiss? Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, bringing you the heat I fix, I destroy, I neutralize. I'm back and I'm bothered and back to fix the country. Let's get it. Sanibonani Dumelang Mzansi, welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembana Na. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Sirame, Ntombi yaseGqeberha, and I go around these streets testing your loyalty, and in the process, of course, I make sure Ziyampur. Oh, best believe if you are Yuruza, I will find you. Stay tuned, it's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary, ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale tshino igqokile uyithengelwe yimi. Nale sigqoko saka Jesu. Funa mina ngibe step mother. Yes. Definitely found a couple. Lums before they get away, Sana. Before they get away, Sana. Oh, yeah, child. Do you know the Xhosa saying, unganchayela ngifuna uchata? Vela kusha umuntu omshaneleni. Yeah. Is it bad luck? Ngaphandle mongafuna ukuthi ashade yes. You ndingayintoni? Do you want to get married? Hi guys. Hi, how are you? I'm good. I go around asking couples questions. My name is Lisa. Right? I just basically do a couples quiz. Would you guys be open to that? No. Yeah. You don't have an issue? Nice. All right, guys, come closer. Move this side. All right, my scat name? Mina kam. Ngiyabonga. Siyabonga and? Asanda. Asanda. Asanda, how long have you been with Usia? Since my 8 months. 8 months? Yes. Well, Asanda. Where's lovers? No, Dondon shall put Asanda. What God has put together, Dondon Asanda. No. Okay, never mind. You said you've been with Usia Bonga for how long? For 8 months. 8 months? Yes. Still going strong? Yeah. Okay. Sia, do you trust her? Just face this way, love you. Yeah, ngimthemba umuntu wami shame. Yo, baby. Oh, on a scale of 1 to 10? Ngimnika u10. 10 out of 10? Yeah, futhi no, ngimnika u9 yabo. U1%. Because you don't know what she's doing when you're not around. Hayi njalo, ilo 1% lo. Yes, Yeah. exactly. Asanda nyani, but he doesn't know what you're doing. Do you groove? Do you go to groove? Ngihambi group, ngihambi sonto. Do you also, you don't drink alcohol? I do drink mara isikhathi eside. Yeah, Ngiphuzela endlini phela naye like nokumuntu ethi baby ngisendlini isiphuzela utshwala then abi nankinga nalokho. Also, you drink at home? Yes. Okay. Siyabonga, I'm sure you like that. Your woman doesn't groove. Yo, like yeah, I'm not groover sometimes. Yeah. Wena? Yeah, on special occasions kodwa nakhona. Yeah, mara isikhathini esiningi nje ngino baby vele kuma indoors. Oh, where did you meet her? Sahlangana church. Bengiye church, ngahlangana naye. Ngathathwa impinji nakhona same day yakhona yabo. Okay. Yeah, mina sokumuntu we-church kakhulu kodwa yabo. Kodwa since ngihlangane nalo sengumuntu we-church. Ngokuyasonta because of her. Ngabusungani. Igama lika Yesu. Well, I'm proud of you. You're a good influence. At least you're a good influence. All right. You said you guys have been together for how long? For 8 months. 8 months. Yes. In the 8 months, when did you actually make things official? Because you know there's a talking stage and then you get me. Yes. So when did you make it official? After 3 months? After? Ngasho ukuthi after 3 months ila ngibone khona ukuthi hayi izinto zethu ngathi la sikhanisa hamba That's serious. Yes. Close 3 months before you guys got serious. Did you guys have were you guys dating other people and seeing each other as well? No. Guys, there's nothing wrong. No. You weren't. Yes. So he was alone. I can say that. Okay. So yeah, were you seeing other people? Next. See, I don't believe you, really. How's next, Shimas? Okay, would you have had an issue if he was seeing other people? Angeke ngize ngibe na inkinga cause what if like abantu ngithoka ukuthi yes so angeke ngize ngibe na inkinga. Asanda, I agree with you. I think when you meet a man, you need to give him time to get with him. Yes, cause bengamjwayele isikhathi eside. Yes, I like that. All right, guys, let me get straight to the point. Now, what we do on the show, we actually make couples switch phones.
we are testing your guys' loyalty. So you go through each other's WhatsApp. Okay. Yes. To check if you guys are not cheating on each other. I mean, 8 months is a long time. Okay. Asanda, Sia, how do you feel? Hayi, angina-stress. You don't have an issue? Yeah. You're willing to switch? Yeah. Asand? Mara uzoqala yena vula ifoni yakhe. Hey, why must he start? Hayi nje. Hawu. Just. But now yakho uzoyivula? Yeah, kuzodependa. On what, Asand? Like ukuthi yini engizoyibona efonini yakhe. If ke nami ngifeel ukuthi angifuni ukuthi avule ifoni yami, angeke yazi ayivule. Sia, did you hear that? How? Yeah, kuzodependa. Kuzodependa, it's fine. Sia, khupha phone. We'll start with his phone, ne? Yes. Okay. Okay, let me hold your phone. We're not going to check it. You just want to hold it. Okay. To make sure you're not deleting stuff, Asanda. The phone is here. Eish. Yeah, I'm good with phone. Yeah. Phone. Please open it. Passcode, password. Okay. Okay, thank you. Okay, here, love, take it. Okay, please go to his WhatsApp. Okay. And what's Okay. Ooh, type love you. How? Yeah, kumele mina ngiwani. Okay, delete that. Okay. Type miss you. So. Okay. You again. Yeah. Okay, good. Delete. Okay. Type babe. Babe. Okay. Still you. Yes. Okay, face this way, lovey. Yeah. This way. Okay, delete that. Okay. Type pregnant. Pregnant. Do you have a child, Sia? Akuveli nix pregnant bantu. Okay, delete that. Okay. Type outside. Let's see who your man is fetching. Outside. Mm-hmm. Okay, I think the young girl is ngaphandle. Okay. Akhona seseyimi awudivisile. Ngeke sazi. But Nyazile will never know. You never know. Yes. Type thank you. Let's see who your man is doing favors. Thank you. Okay, mngani wakhe nje abantu abanye ngibaziyo nje. Yeah. Okay, delete that. Type last night. Last night. Never know. Yimi nomngani wakhe. Okay. Yes. Okay, delete that. Type morning after pill. Money after pill. Mm-hmm. Akuveli nix. Nothing. Hey, ayilo mfana. Athi loyal bantu. Like, type standwa. Sithandwa. Asanda. Asanda. Yeah. Oh, bow. No man shall put Asanda. Okay, congratulations. Asanda, it's your turn. Oh, it's your turn, girl. Thank you. Okay. Don't disappoint us. Okay. Type love you. Alright. Okay, that's you, ne? Mm-hmm. Okay, delete that. Type miss you. Okay, it's me again. Okay, nothing dodgy. Okay, type outside. Outside. Mm-hmm. Okay. Oh. Mm-hmm. Oh. All right. Go into the chat. Okay. Hey. Asanda, who's fetching you? Sibone izinto up. Zanas. And the profile pictures of VW. Landwa ngepolo Asanda Tinder. Go into media. Hey, yazini. Hayi, yane. Asanda wenza ntoni? Sibone izinto up. No, andile loyo nje. It's just You already know about Andile. We haven't even said. yeah. Oh, Polo, obviously. Yes, because we drive ipolo umuntu engimaziyo andile nje kuphela. Why was he fetching you? Besiya somewhere. Bekiphethe kamngani wami. So besiya somewhere. Okay, pictures izona ezizihot usende apha. Ha. Sisi kahle why kanti like indaba zami ke? I'm asking for Usiya.
Akakhona ukuzikhulumela ke yena. Thatha siya. Okay, tshela mina ke. Ya, bakulanda bakusaphi? Makwenzakalani? Besephathini. Phathini. Yeah. Mina ngitshela ngaleyo phathi, waye mina ngayazi. Bowuzovuma mangitshela ngephathini. Mhlezi ngitshela ngithi ukuthi ubucela permission iqala ngeke ngikwalele njalo ngithi kunesikhathi la kumele ngivumele khona ngesikhathi la kumele ngivumele khona. Wangangitshela. Siya awakangishadi. So le Awakangishadi. hayibo. Hleke ngijwayela wena ne? Ngikujwayeli. Ngiyakutshela ukuthi angijoli naye ukuthi ngitshela naye. Besiye ephathini kuphela. Bengimsendela nje because bekathe ngimsendela nje maphiko. Lesithombe lesi sona. Yeah. Sona. Ukuthi abone ukuthi kenzakalani. Ngempela. Yeah. Ngempela. Ecawa Asanda khange uthi uyaphuma. Ngiyaya esontweni angiphiki phela nami nokuzijabulisa nje mangithola isikhathi masingivumela. Masikuvumela. Yebo. Masikuvumela. Ngemvumo kabani? Awusuba bami. Oh, wena sotshela mina lento ukuthi angisuka baba khona namhlanje makabe uhlezi upreach irespect. Njalo kimi nawe irespect. Mara una respect into yenza manje. Yeah, ngiyakurespect. Hayi So like siya uzovumela ukuthi abantu esingabazi ukuthi baphuma phi bazongena indaba zethu. It is because ngibona amanyala bengawazi bowafihla njalo mina. Because like ifone eyami. Wayimele ubone ukuthi kwenzakalani ifoni yami. Ifone eyami. Wakho nginayo i-right ukuthi ngibambe ifoni yakho mfethu. Hayo. Oh, sothi hayo. Sothi hayo. Ungishadanga siya. ufuna ukushada si. Mina ngishade qala. Bese ke kuyikhana actor le yafuna actor ngakhona. Mina ngicela ngishade. Awuzochitha xa sekuchadile. Oh uyachita ngoku. I'm not cheating. I'm cheating. Siya, do you wanna call Andile? Kamnandi kabi. Yes, please asimfoneleni ngayithanda leyo. Ayithi sanjoli wena ngithi. Oh, Anjoli. Okay. Ngathola ukuthi najola kwenzala. Yes. Oh, awazi ukunika ne-attitude. Uyatelela muntu wami. Hey, hayi. Sithando sami uyatelela man. Sithando sami uyatelela. Ngihlezi kutshela ukuthi ngithande le nto leyo. Angijoli naye, angithi uzomuzwa Andile. Asamfonela. Yeah. So for ngapona ngazi wayimile sesi ngifoni yamntana bamela. Umntana abantu. Oh, Asanda. Hi, am I speaking to Andile? Hello? Hello? Hi, am I speaking to Andile? Ya ukhuluma naye. Hola njani mfethu? Sure Browns. Khipha. Ngimnandi wena? Angimnani jaya. Sure awuthi yami umcavo wasanda. Wasanda. Sure. Amusa umuntu wami loyo. Ufunani kuye? Umuntu wakho dog. Isibale angithi ngiyasho ukuthi umuntu wami loyo wena ufunani kuye? So senesikhathi esingakanani nizwana wena naye because mina nginaye manje ndiyakuphika. Uthini? Seninesikhathi esingakanani nizwana wena noAndile ngoba mina kimi uthi you guys are not dating. We are not dating. Usho njalo. Uthi le ndaba uyithatha kuye? Nginaye as we speak right now mina nawe bra. Alikhuluma naye la. Nasi lesifetshana sakho. Hello Andile. Andile. Hello baby. Hayo nawe ke wayinweba right. Yina satsholi mina nawe. Yazi ukuthi ngifake inkingeni engakanani Andile? Ufake inkingeni? Yes. Enhle wena ufuna ukubonani eh? Mina nawe sajola kanti. Asatsholi eh? Andile asajoli. So benijola before. Sis. Asanda. Benijola before. Besijola. Andile, how long have you been together? We still together. Nina naye sazwana. How long have you been together? How long? Oh, Betuna. Kuthwana. And not as in sharp lapha. So unesikhathi esingakanani nijola? More than 2 months. More than 2 months. Yeah. Okay, thank you. Kaskeko. Wow. Phika ke. Phika. Angisho bonga ngiphi isikhathi sakho? Sokhaya isikhathi manje. Yes. Wow. Osale ngixoxele. Osale ngixoxele. Mina ngiyahlezi ngihamba ngiyophandela mina nawe ukuthi sibe kanye mawuzongitshela ngesikhathi wena. Isikhathi sibalekele ukudlula imali yakho ukuthi ngispendele kuwe.
into ebalekile kuphakathi kwemali nesikhathi. Isikhathi. Isikhathi. Yeah, Andile. I mean Siya. Enhloko yangihlanyisa wena ne. Enhloko ufuna ukubonani? Siya. Enhloko ufuna ukubonani? Bebe bengihlezi ngikutshela ukuthi izofika lelanga ne. Kuyimistake. Mamela ke, uzale ngixoxele. Yabona nje ubungijolele. Njengoba ungijolele, awusirama sana esinkweni awusheleli. Yazi, awusushukele etiyeni akhona mnandi. Bekumane ngikwenzele ifavor. Ngizwane nawe nje. Ngangibambi. Hlukana nabo. Hlukana nabo. Mali ngizokubamba. Hamba baba, akhuluma bambandi. Mamela ke sithando sami. Futhi sakubiza ngesithando sami ngisakunceka ngiyakudeketisa. Ukuthi ngingavumela abantu bangene phakathi kwethu. Bangenile. Ingu-Andile. Futhi bangisizile. Kosi mabangibonisa amanyala wena bowafihla. Bozokhipha nini indaba le? Bozokhipha nini? Also uyavumeleka ukuthi sidazibe kanje. Oh yes, ngiyavuma vele kosi yimi silima lana ngithi. Yimi silima ngithi. Mina ngiyakupporta ngikwenzelwe ngito kubhadalela lento zesikole. Ngoqeda nongasondeli ngabani. Cela sikhuluma ndaba zasekaleni. Yinto esikhuluma ithi ufuna ukukhuluma nawe. Hayi phambili. Ayikho ufuna ukukhuluma nawe. Mamela lana, yazini. And asazi ngoku. Lebe sihlanganisa mina nawe sengishap. I'm done, ngigrand. Qhubeka ke no Andi lokho mapholi. Akithi mina ngoba nguJohnny Walker mina ngihamba ngenyawo anginamoto. Ngiyaxolisa. Ufuna abanemoto angithi wena? No, Hamba kubo. Siyaxolisa wena. Soxolisa manje. Wena Siya. Soxolisa manje. Ngithanda wena. Soxolisa basangithanda. Yeah. Wabe ngicabanga ukuthi angithanda mo. Ngithanda wena. Bongangiphi isikhathi sakho kumele ngenze kanjani ngoba bongangiphi isikhathi sakho. Angithanda ngoba ubanjiwe. Sengithanda ngoba ubanjiwe. Ngiyaxolisa si. Akungitshela. Bangakho abantu abafile ngenxa yoxolo. Uxolo lakho luzolungisa kanjani le damage oyenze la enhlizweni nami? Uxolo lakho luzolungisa kanjani? Ngicela ngiyacela like izinto zethu ngikothi sisithathe sami sesikhuluma sami hayi lana ngiyacela. Mamela, bomphika kusho ukuthi silema wabani la. Uqala wamphika soyaxolisa manje. Enhloko umephi ngathi awuzazi nje nawo confused. Uyithukhala wena awuzazi. So yima u-Andile, does he give you time and money? Ukunika ntoni u-Andile? Ngangiphi isikhathi sakhe and Ufuna isikhathi wena ne? Funa ixesha wena. yeah. So nobufrat. Angithi bongiphi imali. Mamela ke. Mara ungiphi isikhathi. Yabona since ufuna isikhathi sisi wami ne. Hamba uthenga i-first watch uzokwazi ukuthola isikhathi. Mina ngithi anginaso mina. Mina anginaso isikhathi. Hamba uthenga i-first watch. Ngicela sakhuluma izinto zethu phambi kwabantu. Ngicela sakhuluma izinto Ngicedile. Sengishapa angisakufuni. Siya. Angisakufuni. Okay. Yabona izinto zenze. Angisakufuni vele. Ibe phone yakho si. Oh yes. Sis. Sorry man Siya, man cards. Yeah. Ya ku right vele. So uzohlala no-Andile wePaul. Ngithanda uSiya mina. Uzoforce uba noSiya. Yeah, ngizofosta. Hayi njani bana wena? Siya ngithanda wena. Siya. Mina ngisakuthandi ke. Ngoba ubona abantu. Ngoba ngibona konke nje kayiwani. angithi uyi-cheater wena. Gijima kakhulu uyi-cheater wena angithi. Ngitshite kayiwani. Nami sengigrandisa. Ngiyacela ngicela Right. singenzi kanje. Sengiqedile futhi. Akinawo wenzile waqeda nePaul. Ngoba mina nguJohnny Walker ngithi uhamba nabantu mama Paul wena mama vura ngithi uyavurazela wena. Vurupha. Cela manje Siya ngicela. Right. Johnny Walker seka right ke vurupha. Ngibambi. Antu ngiyacela ukuthi ungayenzi into le. Ngicela ungayenzi into le samyenza. Andazi into ebuhlungu. Benginenye ipresent yakho sani for birthday yakho njengoba kuzoba ibirthday yakho manje nje maduzana. Uyazi bengiplan ukukuthengelani? Uyayikhumbula le Netflix owayicela yase American Swiss. Le 1.8 I was willing to pay it son. Ngikuthengele yona. Ngikhombisa ukuthi ngiyakuthanda. Singadela konke for wena son. Bekuyiphutha. Sonke exactly for 2 months. Sonke sawenza amaphutha. Elisha lona iphutha. Lizolungisa kanjani ke lephutha? Solungisa sohlala phansi sikhulume kahle. Uzophinde ngithembe kanjani? Uzoyiregain trust yami ngiyakuthembisa. Kanjani? Uzobona kusenza kanjani. Uyangichaza ke ngoba ukhuluma ngetrust. Was akutshela something about trust? Trust is like glass. Once it's broken, it's never been fixed. True. So mina nawe ukhaza ukuthi siyahlukana. Yes. Lalela lana ke. Mawukuthi siyahlukana it's fine anginendaba. Hamba Yeah, kwandile sharp. wakho. Sure akube njalo. Anginandaba. Hamba kwandile wakho vele. Right. Ya ngithi ukunika isikhathi yena. Right. Hamba isikhathi. Bengithi ngenza uAndile chicken yami ngithi ngiyamkhutha. Hayi ke. Hamba ku right. Ufuna sihlukane ngithi asihlukane ke. Yeah vele. Sharp. Yeah vele ayichayi vele. Okay guys, okay. Ayichayi. Okay. Asanda, please leave us. You don't need transport. I-transport yani. You don't need transport to go back home. Lo mbonakalo sowenze lana awukho enough. Hayi ndikushiye ke ngokapha stranded. Ngikho ukuthi ungishiye ngizozithanda. Cela ushiye Asanda. Lovey, I'm so sorry. You can go about your day now. I'm sorry I ruined your day. At least you know what's happening here. I'm sorry. Yo sanungiphulile inhliziyo yazo. Uyiphulile inhliziyo hamba vele kandile wakho hamba vele. Enophinde uze lapha kimi yazo. Ngaphinde ungifonele. Ublock ngidelete. Usale noandile wakho akwenzele konke. Akunika isikhathi. Ngithi wena unendaba nesikhathi wena. Wash into edom.
Nindaba lesikhathi angithi shapa hamba ke. Hamba phume kimi. Yes sis. Uxolo man siya maniva. I'm so sorry my skat. You don't need transport. Ngiyakucela Nkosi. Angeke ngikwazi ukufika endlini nginje. Okay. We'll take you home. We'll take you home. Let me just close the show. Stand on the side, ne? Rams. All right, CMTV viewers, that is an absolute wrap from me. My name is Lisa Serame. Do follow me on Instagram, Lisa Serame _ and of course, Lams. Welcome _ Dlamini it's Instagram. Welcome Dlamini TikTok. Welcome Dlamini Facebook. You guys, it's a saying that you guys have been saying. What? It's what God has put together, no man shall put asunder. Asunder, yeah. Hey, Yeah, what a nice saying. Asanda. Yeah, asanda uphoxo asanda. Asanda why asanda? Yeah, we asandi. Oh. We asandile. Niyayiva? Asandi. Asanda. Asandi. Just like Musa put us asanda. All right, CMTV viewers, that is an absolute wrap from me. See you later. Sanibonani Dumelang Mzansi. Welcome to CMTV and yet another episode of Niyathembanana. Do you trust each other? My name, of course, is Lisa Serame. Ntombi yaseGqeberha. And I go around these streets testing your loyalty. And in the process, of course, I make sure Ziyampur. Oh, ma, best believe if we are you, Ruza, I will find you. Stay tuned. It's about to go bananas. You can't have one girlfriend. I'm a colored. No. Ntori promise Mary. Ntori ke tlo nyala jwang o etsa so. Nale tshino igqokile ithengelwe yimi. Nale sigqoko saka Jesu. Funa mina ngibe step mother. Nginesikhathi esigangana nje nanokhamba. Yes. Uma phezulu ngadlala.